Emakhosini bogogo nabomkhulu. So today I'm going to make a video ngesithunywa. Yini gogo isithunywa, right? So uye uhambe utshelwe wena umthandazi ukuthi ayibo unesithunywa wena. Isithunywa direct translation, isithunywa it's a Zulu word, kodwa direct translation into English it's a messenger. Umuntu othunyiweyo. Right, so umsebenzi akuso wakho wena, you just a messenger. Right, yathi ngelinye ilanga eBhayibhelini uJosepha noMary bangakaze bambathana. uMary wazithwala. Ithi uMary masekazithwele, uJosepha ngoba wayengafuni ukuthi aembarrass unkosikazi wakhe, wathi ngizomlahla kodwa angeke ngitshela abantu ukuthi ayibo nangu unkosikazi adala isimanga. Yathi ebusuku lele kwafika ingelosi yathi cha Josepha, uMary akaphinganga, akalalanga nendoda, kodwa ukhulelisiwe umoya engcwele. Le ngane yethu izozalwa, waze wanikezwa igama ukuthi yomthiya uthi igama lakhe ubani. Ngelosi yayilethe umlayezo. So sinabantu abadala noma sinabogogo nabomkhulu ababuya as ithunywa ukuthi bazothumela imilayezo kithina. Ithi thina esikholiweyo noma abakholiweyo baye bathi basebenzela usindiso lomphefumulo wabo ukuze mhlazane inyama negazi zihlukana uyokwazi ukuthi ube yingelosi yokukhanya. Uyokwazi ukuthi ungene ezulwini. Ungena kanjani ezulwini? Angithi uyoba yingelosi. Awusaseyilo muntu ophila phakathi kwalenyama. So uNkulunkulu uyazi ukuthi uyakwazi ukuthi athumele ingelosi ukuthi zibuye zizosinikeza imilayezo. Kunabantu abashone babathandazi, kunabantu abashone bababelethisi. Ithi ugogo wakho bekwaziwe endaweni ukuthi makunengane ezozalwa, hayi lo yagogo uyathandaza nkosami, ingane yavela. Nanoma sebathe ingane ayijiki, ingane yojika. So labantu babuya ngalezo zipho ngithina bazosipha sona. Abanye ithunywa zihlukahlukene bantwana bethongo. I will make a different videos regarding different types of ithunywa. Kodwa manje I'm just generalizing ukuthi isithunywa yini. It's a messenger. Isithunywa abantwana bethonga kusaseyidlozi, kodwa idlozi elihamba ngokwenkolo. You understand? Elihamba ngokwenkolo, elikhulekayo, elithandazayo, elifunda iBhayibheli. Ngoba akusibo bonke abantu abashiya inyama bengena inkonzo noma basebenzisa imithi. Abanye bakholelwe ekutheni mabaye enkonzweni. We know ukuthi la eSouth Africa kwaba nomthetho olethwa igovernment yethu ngoba ngesikhathi sobandlululo bekuthiwa siyathakatha. So abogogo bethu they had ukuthi bahambe bayozifihla einkonzweni, then baqale basebenze ngokwenkonzo. Kodwa ibeginning yesithunywa it was not even about isonto. Isithunywa it's umoya. Isithunywa it's umoya. We understand? So I will deal with that. Noma I will go into more details regarding that. Kodwa ke the next video that I'm about to make ngizokhuluma with different types of ithunywa so that you guys may understand ukuthi ayibo le ithunywa kahle kahle sihleleke kanjani. Gogo mina ngeke hambe ngitshelo ukuthi nginesithunywa ngicalaphi. Kunomuntu onesithunywa aphinde abe unobungoma. Lo muntu akusisa ngoma kuphela, lo muntu
umprofeti kuphela noma umthandazi kuphela. Kuye kuthiwa inyanga mthandazi ngoba unalezi zinto ezimbili ene labantu fanele ubayenzele ngokufana. Kodwa maso unesithunywa kunemithi ozoyithinta noma kunemithi ekungafanelanga uyithinte. Ingakho mawulungiselela imimoya yakho mangabe isithunywa it's one of your gifts, uqala ngesithunywa ngoba isithunywa asifuni ukungqola. Kunemithi mhlambe uyithinte masothi uyakhuleka wena usondeza isithunywa sakho singasafuna ukusondela sidede. Why? Usungcolile wena. Isithunywa siyanqenga abantwana bakaNkulunkulu. Uye uphuphe lo gogo ogcoke impahla ezimhlophe, umNazaretha omhlophe. Ukuphuphe wena ukhulekela abantu. Ukuziphuphe wena uziphupha uprofita ngempela. Isithunywa leso. Phupha amajazi wena. Uphupha iphika wena, isithunywa leso. Sekuzophambana ngokuthi wena unasiphi isithunywa. Ene ithunywa zethu asifani, ingakho it's very important to listen to your dreams. Whenever amathonga akho afika kuwena lalela, because in your dreams they are clearly showing you or telling you ukuthi thina silungisele ngalendlela. Ake silungisele bantwana bethongo kube kuhle kukhanya emakhosini. If you've got any questions, please leave your comments below. If you haven't subscribed, ngicela ukuthi ni subscribe. uNkulunkulu namadlozi wenu anikhanyisele kube kuhle kukhanya. Bayeti.